ngide ndawo akaze ngene nakwisicathamiya. Ngicabanga ukuthi nje kube uthando engibe nalo lisukela nje ngimncane. Kodwa nje engingakusho ukuthi bekungenakho ukuthi mhlambe ngiyogcina ngihamba ngicule. Bengumuntu wayolandela nje umaskandi. Kwagcina ukuthi ke phela uma uyinsizwa noma ukhula noma uwumfana ugcina uhlangana nabantu ngoba ke kushiwo nje kuthiwa abafweni bathola ikhambeko. Yes. So ngicabanga ukuthi okuningi ukufunda kubantu osukuhlangane nabo ngaleso sikhathi leso. Yabo. So ngike ngasebenza nezinye insizwa engakaveleli yona. Ekuthiwa uSibusiswa kaShezi ngaqala kuyena ngishaya amabhekini. Kwase kuba ukuthi ke nami ngiyazizwa ukuthi ngingayenza lento and then ngakhipha isingle yami yokuqala eyayithi sodibana emlanjeni. Ya kwa ukuthi ke ngena kanjalo ngagcina ke ngithola ke ezinye insizwa ke insizwa ade ngiphethe. Umuntu wacebe ekhulu esebenza ngaphansi ikhampani yayo imcebza investments. Yeah. So kwakuthi ngisebenza ngaphansi kwayo kuze kube manje ke njoba sengiyimina sengolimit sengizenzela ngokwami. Mawuqala ukukhipha isingle yakho mhlambe umuphi unyaka loyo? Bekunyaka 2021. Ngicabanga bengiqeda isikole lapho. Ngiqeda isikole ngade ngiphasa umatric and then ngeke ngaseka. Yeah, ngoba ngangifuna ukuthi ngiqede isikole before. Yeah. Mlabalaba bakhona abaculi siyabazi Olundi. Nesibahloniphayo kakhulu endimeni. Mhlambe uyiqala phi lento? Ngiyazi ukuthi Olundi ke lidume ngengoma kakhulu ngo December nango good. Uyiqala nini lento? Uyiqala usesikoleni? Luqala nini nje uthando lomculo ungena nini endimeni kaMaskandi? Ngizothi nje ukukhala lapho nalapho. Kahle kahle umculo umlabalaba umculo uqale kudala kakhulu. Ngasho ukuthi mhlawumbe mangabeka kube ku2006 ngoba ngo2006 bengisebenzisana nomunye umfowethu uSamukelo waKanyandeni. Ngicabanga ukuthi abaningi abadlali beginqe bayamazi. So ngonyaka ka2006 uyena umuntu mhlawumbe ngisho ukuthi ngakithi endaweni yangakithi waceza uyena umuntu oqala wakwazi ukudlala istyle esasandile noma esasithandwa ngabantu ngalesa sikhathi. Mhlawumbe mangabala nje istyle somgqumeni somuhle khuzwayo ngaleso sikhathi leso kusho ukuthi ke nathi vele ukucula mhlawumbe kuyinto esasiyenza nje ekhaya ubaba kwayiculela ingoma busuku isicathamiya. So ngo2007 ilapho ke nami ngakwazi ukuthi ngidlala isiginci. Ngadlala isiginci ngo2007 until kuze kufike ngo2012 lapho engaqala khona ke nami ukuzama ukuyirecorda ngisesemakhaya ngoba ngaleso sikhathi ngisesemncane kakhulu. So ngakhula ke nje izinto ngizenza ngokumculo ngisesemncane ngisesemakhaya ngaze ngafinyelela ukuthi ngiqede isikole ngafika nase eGoli ngo2015 2016 nami ngaqala ukuthi ke ngibe ne studio sami khona eGoli yabo. So nje umculo ngasho ukuthi ngaba nothando lawo since nje kudala until nje kuze kube manje ngo2017 ngilapho ngicabanga ukuthi abaningi mhlawumbe abanalo lolo lwazi kodwa bazaba nalo lolo lwazi lokuthi 2017 sakhona ukuhlangana eGoli nomzukulu. Yes. Kodwa emakhaya sikhonile ukuthi sihlangane ngoba besihamba ama competitions sisonke naye sicula nje emaholo kanjalo. But ngo2017 sakhona ukuthi sihlangane sayikhipha album yakhe sithi yokuqala nje kamzukulu sayirecord studio sami. Yabo. So kwahamba ke nami ngagcina sengumuntu ngo2019 ngakhipha album yokuqala. Abantu bakhombisa uthando lokuthi bayuthanda umculo kaMlabalaba yize noma ngangafinyeleli kubantu kangako ngoba ngangise umuntu osaqalayo ngaleso sikhathi leso. Kweza ke nje 2020 kanjalo noma ke okuningi sisazochaza sithi nje bese kubekela ukuthi mhlawumbe uMlabalaba umuntu osuke kuphi nomculo. Limithi ngifuna ukuthi sigabisele umbukelo obukele njengamanje ngengoma. Bese siyabuya kukhona lo mbuzo enguphethe na kanjani ngiyacabanga ukuthi nomlaleli ekhaya mhlambe uthema yezwe ukuthi hleli no Limit washo ukuthi umodeli kaze ngathi ngangawushiya ke leyo mbuzo khona lo mbuzo enguphethe kodwa njengamanje Limit ngiyafuna ukuthi ugabisele umbukele ekhaya ngengoma nje oyizothembe ngayo.